0712683989 for viewings or for more information. Nganza kwethu nansi imoto ethengiswayo iToyota eTOC laphana yonke into all in order laphana ke nganza kwethu price sicela 85,000 rand. Imoto isesikhemelele kwamhlaba elingana 0712683989 for viewings or for more information. Angibelelwe nganza kwethu phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili. Ngilana igama umvezo umuntu kwakho malo ilast bona amagomethe. Ngizophinde ngicele ngana kwethu ukuthi mangabe usemusha uleli khasi wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta no-like nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wenganza kwethu umculo kaMaskandi umzukulu usememezela ukuthi i-album tour ibihlelwe ngomhla ka-14 to 15 ku-Agasti sihlehlisiwe ngenxa yokudlula emhlabeni kwensizwa uSicebe kaDlamini Nkosi Amagcokana. Lokhu kwenziwe ngenxa yokushona ke kwaSicebe Dlamini Nkosi Amagcokama kanye nelungu leqembu lakhe elaziwa ngoGupta. Umzukulu neqembu lakhe bebesebenza eduze noSicebe iminyaka eminingi, kanti abanye babo bebamthatha njengelungu lomndeni, bathi bekungeke kube ukuhlonipha uSicebe nomndeni wakhe ukuba ke kube nemicimbi ngesikhathi kusadabukela futhi ke kusalungiselela ukumbeka endlini yakhe ukugcina izinsuku ezintsha ze-album tour kaMzukulu zizomenyezela amabhendi maduze. Baphinde baxolisa kubo bonke sebathenga amathikithi bahlela uhambo noma indawo yokuhlala. Nganza kwethu izona indaba ezinhle lapha nezithinta umzukulu ukuhlonipha nje qhawe okanye iceba kade libambisana nayo indebe nomculo Maskandi ukuthi ke usehlehlisile usuku lwetho yakhe lapha ne-album ukuthi ke uzophinda azimemezele ezinye izinsuku la azohlela khona ke laphana i-album tour yakhe bangabe sekudlule lapha nezinsuku lapha nokufihla kwensizwa uSicebe kaDlamini Nkosi Amagcokama. Insizwa ke ledlule emhlabeni ngosuku la izolo mhla ka-9 Agasti usuku okungeke usuku lwezilobo hle kunoma ubani laphana. Ukukhumbule ukuthi Nkosi Amagcokama okumculo Maskandi abekade evelele enza sure ukuthi umsebenzi wakhe kuba khona ingoma ezizohlala zama-hits zihlale sevotheni kubo bonke abantu laphana ke. Aphinda futhi etholakala nakumculo we-Afropop la kade futhi khona esebenza kahle kakhulu nabaculi abaningi. Ubonakala ukuthi insizwa ebenekhono lesimanga eyafika nalo ukumdala. Ngaza kwethu uzohamba kahle insizwa lapha noSicebe kaDlamini, hamba kahle Enkosi iyamagcokama. Sohlala sikhulumbula ke ngengoma zakhe ezimnandi ositshele zona emhlabeni. Ngaza kwethu bezona indaba ebengibele namhlanje ezihamba phambili. Siphinde futhi sihlala kwivideo elandela ngesikhathi esilandelako. Iphathe kahle nimezulu mnandi ngithanda khona.